Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo zomhlaba enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu. Lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthula kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esiyoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izijumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosetha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasemgcweleni. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu esezulwini ngalesikhathi samanje sokuba sikwazi ukuba sizwe izwi lakhe. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kwephakade. Amen. Balaleli nabazalwane, yamukelani ukufundisa umhlengizonto ozobe sihola ngokwezwi lenkosi uJesu Kristu. Umoya ongcwele khazimulisa isimani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyidwala nesisekelo sokuphila kwethu. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu uNinimandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo egameni lenkosi uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu osithandileyo namanje wasenzela umusa ukuba sikwazi ukubuyisana naye, sikwazi ukuzwa izwi lakhe lapho khona esibiza ukuba masiphenduke. Uma sofuna ukuphenduka uzwa uJesu, ubizwa uJesu. Ngingashumayela kepha ubizwa yini? Kuthiwa mina ngimemeze, ngishumayela ivangeli. Bese laba bezwa ivangeli bashumayele ivangeli lokuphenduka, sebephendukile ababiziweyo ukuba bashumayele. Ukuvangela ngokweBhayibheli akekho umuntu wesifazane okuthiwa ungumvangeli. Kepha kunabantu abagijima behambe bethi abantu besifazane bangavangela. Labo bantu labo baphikisa izwi ngokuba izwi alikuvuni lokho. Wena uma uvuna abantu ukuthi benze lokho, ungathi uJesu uthi umthumile umuntu engazange uJesu azamthuma. Ngokuba iBhayibheli uma lisinika imibhalo ukuba siqonde. Uma kuvela ngokweBhayibheli kuvela ukuthi kwakhethwa amadoda awu7 ayengabavangeli. Njengoba kuvela ukuthi uStifani naye wayengumvangeli, uFilipi wayengumvangeli. Kuze kuvele kwincwadi yeZenzo ukuthi uSahluko 21
lapho khona abapostoli badlula baya komunye umvangeli. Kuyabani ukuthi omunye abavangeli abayisikhombisa. NgokweBhayibheli akekho umuntu wesifazane ekuthiwa ungumfundisi. Akekho umuntu wesifazane ekuthiwa ungumvangeli. Akekho umuntu wesifazane ekuthiwa ungumpostoli. Akekho umuntu wesifazane ekuthiwa ungumfundisi. Akekho umuntu wesifazane ekuthiwa ungumbishop. Angaba umprofetikazi, angaba yini umprofetikazi. Kepha angeke abe umfundisi. Ngokuba iBhayibheli likusho ngokusobala ukuthi akimvumeli owesifazane ukuba afundise noma ashaye umthetho phezu kwendoda. Futhi akimvumeli ukuba akhulume ebandleni ukuba kuyihlazo ukuba umuntu wesifazane akhulume. Leli vangeli seliyajika manje. Abantu bebabizwa uJesu sebekhuluma izinto eziphambene nezwi likaJesu. Mina angeke ngikwazi ukuthi ngizovuma into eshiwo umuntu ingashiwo iBhayibheli. Abantu abafanayo abafike la kumina bazobuza ukuthi inyama yenkulumo singayidla yini. Ngifike ngibavezele imibhalo. Bajika ngoba bayokhuluma izinto eziphambene into engiyishoyo okhombisa kona ukuthi sibiza abantu kepha sibabizeli uJesu ngokufanayo. Abantu abafanayo abasibiza ngokuthi sibizwe uJesu kepha bese siphikisa izinto ezishiwo abafundisi babo nabantu abalandelayo bese baqale thina sibe bambi. Ukuba yini kuthiwa thina si-attack noma sihlasela abanye abazalwane, asihlasela abazalwane, siphikisa amanga abawafundisayo. Uma ungambulelwanga uJesu uzokwambuleka. Ukuba yini uzokhuluma izinto ezifunwa wena nozicabangela uJesu. Nanokuthi-ke into engiyitholayo, uma umuntu ebona ukuthi meshumela leli vangeli eliqinile, abantu abamuzwa abamlandeli, uzama indlela yakhe yena yokuthi yena manje enze indlela yokuthi bekhuluma abantu bamuzwe. Ungaba nofakazi ukuthi uJesu ukhiphile emanyeleni. Kepha bese ushumela ivangeli, ushumela iphambene nalokho uJesu ayifunayo. And lona uzokufaka isikhokweni. Ukuba yini uJesu uthi-ke lokho okubhaliwe kubhalelwe thina ukuthi thina esindiswayo masikholwe imibhalo, sihambe imibhalo. So angikwazi ukuthi namhlanje ngizothi uma ngizwa izwi ngithi hayi leli izwi leli uNkulunkulu lokho akusho ukuthi eStamentu elidala ukushilo. Mekushilo pho akadlo uJesu ukuthi ethi abaprofeti nomthetho kumele kugcwaliswe. Mawukuthi leyo nto awiqondi uzoshumayela kanjani ungazi ukuthi kusho ukuthini bethi abaprofeti nomthetho kumele kugcwaliswe. Uthi akabhubhisi. Into engabhubhiswa yinto eqedwayo ngayo iphenya. Kepha into egcwalisayo kunento efakwayo esikhundleni sayo. Angizwa ngithini? Ngithi mina uma ubizwa uJesu uzosindiswa bese wazi imibhalo njengoba uJesu efuna uyazi. Kepha uma usindiswe umfundisi wayesekwambulela lapha nalapha yake imibhalo uza kushumayela ngolwazi kafundisi. Indaba ziningi izinto engizibeka eBhayibhelini ngizithole ngimdedwa kule vangeli engibekulona njengamanje. Bambalwa abantu abama nami noma abeseza ekutheni babe nami ngokuba yini noma ngimini nje angixhomi angiyilutho. Kepha lo moya okumina uyangikhombisa abantu ababiziwe kepha bangagcwele. So umsebenzi wami ukuthi ngibacathulise ngokuba ngisesimweni lapho khona nginikwe ukuqonda ukuba ngazi imibhalo, ngingayiphambanisi imibhalo, ngikhulume izinto njengokusho kwemibhalo, ngikwazi ukuthi ngambule into efunwa uNkulunkulu hayi efunwa yimina. So abantu abaningi bagcina sebethi wena uzitshela ukuthi uyazi, wena uzitshela ukuthi ungcono, wena uzitshela ukuthi wazi konke, ufuna sizwe ngawe. Ngoba yini umuntu usuke sekuvela ukuthi yena akakholwa imibhalo. Futhi engakholweni kwakhe ugcwele imphakamo. Abafuna abantu ukuthi bambulwe. Uma u-wrong ngokwemibhalo, uNkulunkulu ukhuluma into angazange aze kuthuma ukuthi ikhulume, noma uvumela into uNkulunkulu angayifuni, wena uyona. Lalela, mina ngingazenzela isono sami. Isono sami esiqondene nami noNkulunkulu. Kepha yabona into engayifuni noma ngiyibone ukuthi ngikhohlisa abantu. Ngenxa yokuthi ngifuna abakhonze into engiyishoyo mina. Angiyifuni leyo nto mina ubonisa omunye umuntu ngoba nangithi ngoba nami ngiyisona.
ngingona ngenza imikhuba yami kepha angisho ukuthi ngiyathanda kodwa noma ngiyona kepha ngitshela iqiniso ukuthi ngingazenzela ukukhohlakala kwami mekuthiwa ngithanda ukukhohlakala kepha khona engayifuni ukukhohlisa abantu angithandi nje ukuthi ngikhohlise umuntu ukuze-ke ezobuka kumina njengomuntu engazi ukuthi ufanele akholelwe kumina ngiyakholelwa iqiniso likaNkulunkulu njengoba linjalo ingakho lisho iBhayibheli makube ukuthi uNkulunkulu uqinisile wonke umuntu ngumqambe makho uNkulunkulu akancemi ukuthi-ke ukugcobile so manje sekumele wenze umathanda noma ekugcobile enza lokho akufunayo uma ungafuni ukwenza lokho akufunayo yekela ngoba uzokushaya kabuhlungu uNkulunkulu uzokushaya kabuhlungu uNkulunkulu ungalinge udakwe umbuso wokuthi wena unikwe isiphiwo sokwazi izwi leyo nto nje angididekeli kuyona ngidlaleli kuyona into ebalulekile ukuthi makube isiyalezo phezu kwesiyalezo umuga phezu komuga isiyalezo phezu kwesiyalezo umuga kabuzo omunye engitshela ukuthi ubizo uJesu uhambe ukhuluma nabantu abasha kunale ndoda yokuthi athi mina aje kejele bese athi uyavangela ngeke uzuvangele bese mayaphenduka bese wena ungalazi futhi iBhayibheli ngeke kwenzeke lokho ngeke umvangeli kepha ulazi izwi awuzwe incwadi ithini ngoFilipi lapha kwincwadi kaZenzo sahluko 6 ithi kwaseqhamuka abantu abaningi ababezama ukumelana noStefane engumvangeli uStefane kepha lithi iBhayibheli abakwazanga ukumelana naye ngoba wegcwele ukuhlakanipha nomoya ongcwele kepha uStefane egcwele umusa namandla uStefane wegcwele umusa namandla wenza izimangaliso nezibonakaliso ezinkulu phakathi kwabanini so angakuzwa mina ukuthi wena hayi uJesu nawe wangisindisa ngasukuma kushumayela omunye umama ngasukuma kushumayela omunye usisi ngavele lalela wakwenza lokho bathi wena ubizile ukuze ubizwe lithi iBhayibheli-ke lapha kwincwadi yaEzekiel if you understand ukuthi akekho umuntu ongakhuluma ngoJesu engagcwele umoya ongcwele ukuba uzokhuluma ngoJesu bese kufika izigaba lapho ekumele khona ufundise lento efuna uJesu bese wena uyagajana ingakho kufanele kube khona umuntu onolwazi olupheleleyo ngale zinto ekumele abantu bazifundiswe ukuba abantu abaningi baphenduka bakhumule amabhuluku bakhumule amawigi bese kusale bacala ukuthi yiloko kuphela sebeqedile bese ushode lento ethiwa hamba uthathela lapha emakhaleni wakho iba nomusa ipha thola ukuthi lezi zinto lezi akakwazi ukuzenza kepha ukhumulile ibhuluku akhumulile lezokufaka ngokusa ngesihogweni kepha bese kumele afundiswe phela ngendlela yokuziphatha komzalwane ngaphakathi ebandleni ayikho imfundiso abantu eSamaria bezwa umuntu wesifazane usethi-ke ngimtholile lo omtshele konke engakwenzayo bese bayekuyena lo omtshelile konke akwenzayo bayekuyena uKristu uqobo lwakhe so uKristu wenza abavangeli wenza abafundisi wenza abapostoli wenza abaprofethi wenza othisha kepha akubhaliwe ukuthi wenza abantu besifazane ngoba abantu abaningi besifazane bavele badidiswe ukuthi besifazane wahamba ukhuluma ngoJesu ezo lonto leyo bathi besibethu kosifazane asisakholwa ngokulanda kwakho nje ngokuba sesizwele ngokwethu bathi kosifazane asisakholwa ngokuba wena usifakazelile kepha sikholwa ngokuba sesizwile ngokwethu sizizwela ngokwethu so uma khona umuntu ofakaza ngoJesu angipheki singabofakazi ubofakazi kusho ukuthi Jesu ukwenzeleni ngeke ufakaze ngoJesu usaqhubeka usadla isono ngefork and knife ngeke ufakaze ngoJesu ezindaba siyazi ukuthi lo ngempela siyazi ukuthi lo ngempela ungumsindisi wezwe ezindaba umbhekene lencwadi ezenzo sahluko 21 angithi sahluko 22 bengaphosisi izenzo sahluko 22 noma 21 lapho khona ikhuluma ngomunye wabalonduzana 21 no 22 umbheka kusahluko 21 yeah iyona
Yebo, iyona impela uFacebook verse 9 verse 8 ithi ke sase sifika kuphi kwelikaKhesari sangena endlini kaFilipi. endlini kabani uFilipi umvangeli. uyini uFilipi umvangeli umFilipi umvangeli ukhevela wakhongelisa umvangeli noma wakhetha oyengomunye wabayisikhombisa. abayisikhombisa abatholakala kuphi ngini incwadi yeZedekhiya sahluko 6 lapho khona kusethwa kwazwakala ukuthi abezizwe sebengakubandlululeka kulabo amaHebheru ezintweni eziphathekayo. Incwadi izenzo isahluko 6 verse 1. Yes. Kwathi ngaleyo mihla abafundi sebanda kwavela ukukhonona kubaJuda abakhulu esiGriki ngamaHebheru ngokuthi abafelokazi bakubo bayancishwa okwabelweni kwemihla. Bayancishwa ekwabelweni kwemihla. Ngemihla. Yes. Abayishumi nambili bebiza ibandla. Abayishumi nambili abapostoli laba ngithi. Kubapostoli ngabe ukhona umuntu wesifazane. Kubapostoli ngabe ukhona yena uSisi. Ukhona yena wesifazane wakhethwa ukuthi abe umpostoli. Alikho futhi ibandla ekuthiwa abapostoli. Yayizwa loo nto leyo. eBhayibhelini lingakhona lemhlabeni kepha kusho ukuthi leli laseBhayibhelini ithi mina lingakhona lemhlabeni la phakathi kwethu kepha akulona leli keBhayibhelini enzo nto leyo balandela imfundiso yabapostoli ababeyinikwe uJesu uyena umpostoli omkhulu uJesu kepha basho ukuthi bonke abantu abakholwa abangapostoli akubhaliwe lo eBhayibhelini wenza abanye abapostoli abanye abavangeli abanye abafundisi abanye abelusi abanye abaprofeti abanye wenza loo nto leyo akusho ukuthi wonke umuntu futhi bethiwa ke abapostoli sonke sikuthiwa singabafundisi sonke singabafundi bakaJesu lisho iBhayibheli abafundi uJesu unjalo kwincwadi kaJohane sahluko 9 sahluko 15 kuya kuverse 9 10 uthi ke uma nenza lokho enimfundise kona nigcina uthando ningabafundi bami singabafundi bakaJesu singamzimbeni kaJesu uma sihamba ngezwi lakhe ekumele ligcwaliseke kuthina singabafundi asiwona ama-Roman Catholic Church asiwona ama-Baptist Church asiwona ama-Apostoli asiwona ama-Methodist singabafundi uJesu uthi kuleli thwala ngizokwakha ibandla lami into enkasula umzalwane ngokujabuliswa igama lebandla lakhe ujabuliswa yilezi zinto lezi ezijabulisa inyama yakhe azabuhlungu indaba uthi umbhalo incwadi izenzo isahluko 6 verse 2 yes abayishumi nambili basebemisa ibandla labafundi babisa ibandla labafundi babisa ibandla lani labafundi ngithini mina wena yini lena eyenza ukuthi nina njengoba abafundisi ninganikwa nanga igunya lokuthi niwenze lokho ngokweBhayibheli ngoba phela nesiphathayo iBhayibheli uma kukhulunywa kwenyama siyazwana masikhohlisane siyazwana futhi siyathandana kepha uma siyakhuluma iqiniso siyaqala manje sifune izaba nezinto ezizosekela ukuqhubeka senze ububi bethu kepha lithi iBhayibheli masibe lezwi ngeke ngibe lezwi linye nomuntu ongafuni ukwenza lento esho eBhayibheli lophikisana naye yebo uJesu waphendula wathi kubo nitukile lalela ukuthi ngiyanqwaza ngokho izikhethe ezinde kepha uma siphikisana la asikho moya munye ngokuba into ezosixabanisa izwi wena uzothi hayi eBhayibheli noma kuthiwa lusho lokho kepha ngiyibona inkinga uma uyibona inkinga phela qhubeka ungahle uhlale nemsebenzi eke ngasitile ungayibona inkinga ukuba futhi akubona kodwa lokho ungakuboni kuyinkinga ukuthi uvumele besifazana azoma la noma uvumele umbizo umvangeli angisebenzi kanjalo ngeke ngibize umuntu wesifazane ngento eBhayibhelini engazange abizwe ngayo nitukile ningayazi uthi umbhalo ke nitukile ningikusho uJesu ukuthi uthula nethokile ningayazi imbhalo namandla kaNkulunkulu sokungayazi imbhalo namandla kaNkulunkulu uzobuka nini ngisitha mina ngoba asithi sikholwa nabo mina abantu bagijima bafuna ukuyoqala abashumayele bebalekela ukuthi bancane ukufunda la kimi umoya wephakamo lo bathi phela wena wethu ngikiwe akumina ngedwa enginikiwe kepha into engishoyo ngikhomba la eBhayibhelini ngikhomba eBhayibhelini glory to God ukuba iBhayibheli ifakazele angikhulumi
noma ngifisa kanjani angisebenzi kanjani ngoba mesebenza njalo lento ethiwa ukholo ngeke isaba namandla ingakho ubona amabandla amaningi angaka ukuba yini nobani ufuna ukuvula ibandla ngokucabanga kwakhe. Ngingabane ngihambe nabantu ababili abathathu abakholelwa imibhalo engiyishumayelayo ngoba yini noma ngasekho lento engiyishoyo yobe besayibona eBhayibhelini kunokufundisa abantu ngelinye ilanga uyabuzwa umuntu uyibone lento le ezathi umuntu ngayizwa ngoba iBhayibhelini phela nginyayo wena uyashumayela ukhethwe inkosi makhethwe inkosi bayabona ifakazela eBhayibhelini. Yebo umoya usho ngokucacile. Umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bakuhlubuka ekukholweni. Abantu balekela ukholo lweqiniso. Abantu babalekela ivangeli lokuphenduka. Bafuna ivangeli losweet, bafuna ivangeli ongamngeli. Bafuna ivangeli emnandi ezobenza ukuthi baqhubeke benze umathanda. Lalela, leli ivangeli esilikiwe ilona kuphela eliyakusindisa. Leli eBhayibhelini. Angisebenzi ngokuthi uzwe ngobani ngikholwa ukuthi lento uma efakaza ngayo uthini umpostoli Paul ngayo uthini uJohane umbhaptizi ngayo uthini uJohane umpostoli ngayo uthini uMateyu ngayo ngoba bayafakazelana labantu bafakaza ngomoya wodwa. Uma ukuthi uphikisana nabo yini ezoyithatha kwena ngoba unginika ivangeli elidakiwe eliphuze iwine ngokweqile. Unginika ivangeli elidakiwe eliphuze iwine ngokweqile. Udukile usho uBhayibheli-ke nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. So abantu angihlaseli amaKristu ngihlasela amanga abantu abazibiza ngamaKristu abaqambayo bayaqamba egameni likaJesu. Umuntu umzonde ungamuntu ubaleke uthi wena uyofuna ukuhlangana nabazalwane abazokhuluma lento ofuna ukuyenza ngoba wena ugcwele inkanuko yesono ugcwele inkanuko yamanga izwi laNkulunkulu elipheleleyo olifuni. Mina ngifuna ukuhamba nabantu abazongitshela izinto engifuna ukuzizwa. Uzongisiza ngani ukutshela izinto engifuna ukuzizwa ekubeni ngezinto engizidingayo hayi izinto engizifunayo. Kunezinto enginjani engizidingayo hayi engizifunayo. Enzindawo Ingakukheza thina ngikhaleni. Zikhalelani lezizukulwane zenu. Ukuba kuyafika isikhathi lapho khona beyothi-ke babusisiwe bangazalanga nabayizinyumba bangazange bancelise. Ngoba uma abantu benza izinto ezimbi kubantu abalungile kuyoba njani-ke kubantu abangasile. Bese thi-ke lapha kwincwadi yesibili kaTimoteyu sahluko 3 verse 12 athi-ke incwadi yesibili kaTimoteyu sahluko 3 verse 12 ithi-ke yebo abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu uKristu Jesu kubalike uKristu Jesu bayakuzingela kepha bonke abantu ababi nabakhohlisayo nabo bazoqhubeka babhebhetheke esonweni bedukisa nabo bedukiswa. Kepha wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho ngimile hayi ngimile glory to God ngimile lento le ifakiwe kimi. Usathana sometimes ufuna ukuthi ayifake ngibe nomgabaza ayifake ngibe nokwesaba kepha uNkulunkulu uthi-ke ngapha wena qinisela uhlale lokho wakunika usemncane ngikunikiwe lokho ngisemsha ngokuba yini-ke nasevangelini ngisemsha kepha lokho akungenzi ukuthi ngibe mncane okholweni noma ngibe mncane ezwini ukuba izwi yinto leyo uNkulunkulu afunza Ezekiel incwadi Ezekiel mesibili incwadi yezenzo Ezekiel sahluko 1 ngithi sahluko 1 ningaphosisi awuphuthume incwadi Ezekiel sahluko 1 only sahluko 2 kusuka lapha ku verse amen so verse 7 no nike khona uyakukhuluma amazwi ami uyakuba njani uyakukhuluma amazwi ami kuko ukhuluma amazwi kabani ami kuko ukhuluma-ke uNkulunkulu ukhuluma uJehova ukhuluma noEzekiel uzokhuluma yini amazwi ami kuko yes noma bezwa noma kuthiwa bayezwa noma benganaki noma kuthiwa banaki ngokuba uyakhuluma amazwi ami noma kuthiwa bayezwa akufanele uleke ngoba nakho ukuthi abantu abakulaleli ukhuluma amazwi kaNkulunkulu noma kuthiwa bayezwa noma bezwa ngokuba bangabahlubuki ngoba abantu abahlubukileyo kepha wena wena ndodana yomuntu
leli ngeke ngeke uzushumayela ungazangunika uyena. Ngeke uzushumayela lutho uma nibonga uNkulunkulu. Ungafambula. Ungabi ngumhlubuko. Ungabi umuntu ohlubukayo. Njengalendlu Njengalendlu. Abantu abaningi babisizindlu manje zikaJesu kuyaphathwa izindlu zikaJesu. Amasinagoge kaSathane. Ukuba yini? Kunezinto eziningi ezifuna uJesu abangafuni ukuzenza. Kunezinto eziningi ezifuna uJesu abazibayo. Yezinda uthela umbhalo. Ani kepha wena ndodana yomuntu yizwa engikukhulumayo. Yezwa engikukhulumayo kuwe. Ungabi ngumhlubuko. Ungabi umuntu ohlubukayo. Njengalendlu ehlubukayo. Yes. Vula umlomo wakho. Vula yini? Vula umlomo wakho. Udle. Engikunika khona. Udle engikunika khona. Ngase ngibheka. Naso isandla. Saseluleka. Idla into engikunika yona. Idla into engikunika yona. Unike bani? Uyalidla izwi. Ngeke umtshela usindizwe namhlanje kusasa ushumayela. Beshumayela kusasa ushumayela phambili neBhayibheli. Shumayela kanjani usindizwe namhlanje ekubeni iBhayibheli awuzange uzulile. Ngakho ngibheja bese mva lokho lithi ke hayi ukuthi nje umoya ukhulume nami. Ukhulume nawe njani umoya ukhuluma into ephambili neBhayibheli sibhedela. Hey nesibhedela. Usebangeni. Sayibona umoya ngicela ukukhuluma ke umoya ngicela ukuthi uniphambukile. Mawuphambukile usukubheja. Mawenza isono usukubheja. Nesibhedela. Ngoba ngikhuluma izinto ezikhulunywa uJesu. Ekubeni uJesu zange azikhulume lezo zinto esithwelwe yini? Umbhejo nje likhulumayo. Khuluma umsakala. Yezindaba. Noma kuthiwa umuntu uthi hayi mina ngiyafuna ukukholwa kepha nje ngingathumela hayo. Mawungakholwa indlela ethumela ngayo, hamba uvule iBhayibheli. Lizokuthi bawunta kakhulu. Kangane iBhayibheli izokubiza ngenja. Mina ngisathi wabheja ukhaya ukuthi wabheja lifike onginike lapha kwincwadi eseKolose esahluko 2 verse 8 verse 8 no sahluko 2 sahluko 3 verse 1 lapho Kolose bengelokho uzokuthi ke Philip ngathi se Philip ngike Philip sahluko 3 Philip sahluko 3 so verse 1 elokugcina bazalwane. Elokugcina bazalwane. Thokozani enkosini. Dlalani enkosini nithokoze kuyona. Ukunilobela khona lokho angikwenqeni. Yes. Kepha nina kuyanigcina. Yes. Bayani izinja. Bayani izinja. Ngitheli wena anjani ukuthi mina hayi ukuthi unolaka lezi iBhayibheli noJohane wayeza ngawo umoya kaEliya. Uthi inzalo yezinyoka. Ubani onixwayisile? Ukuba ke nibalekele umlilo zakamanje la ngisasho njalo ningayini izilinge nisibize ngabazalwane lithi ngamadodana likaJesu ukuba uJesu nje akaphendula lamakhe lawa labantu emabukela phansi abenza abantwana bakhe so uthi ke phendukani ngokuba ibekiwe izimvu ezimpanjeni ilezo sihlahla esingayitheli imithi sishaba phansi ivangeli alinceli isono. Lithi iBhayibheli laphelani izinto lasenitshela sibizele iBhayibheli fanele ukukholwe yizwi kaNkulunkulu. Nina ngikholwa amagama amabandla ngaphezulu kwezwi. Bese ngiqhamuka izwi bese ngiqale njalo ungashumayeli yayingena shumayela nje anginika ngowena izwi ngithathe kuJesu. Uthi uJesu ukhuluma amazwi ami uhlokeze kiye. Uthi khuluma amazwi ami. Khuluma yini? Amazwi ami. Khuluma amazwi abangeke khuluma amazwi afuna umuntu ngana ngifuna umjabulisi ukuthi aqhubeka bebhetheke emanyaleni akhe. Fanele ngikhuluma amazwi lawo engiwanikile. Uthi kanjalo uMikhayela noma kuthiwa ngiyokhuluma nalo ngikuzwe ngikunikwa umoya engcwele. Aphinde futhi ke uBhalami athi noma kuthiwa nginika indle egolide noma nginika indle esiliva lokho kwakusho uNkulunkulu ngiyakukhuluma. Angikhuluma izinto ezifunwa abantu, ngikhuluma izinto ezifunwa uNkulunkulu, ezitshela wena uNkulunkulu bakho. Omanike isho njalo umbhalo lapha kwincwadi yaPetru sahluko 2 kusukela incwadi yesibili kaPetru sahluko 2. Incwadi yesibili kaPetru sahluko 2 kusukela ku verse 18 noma ku verse 17. Itheni? Incwadi yesibili kaPetru sahluko 2 verse 17. Ngokuba bekhuluma udwane. Bakhuluma yini? Udwane. Bakhuluma udwane. Amazwi ayiyo. Bakhuluma umsangano, bakhuluma umbhedo. Ebayenga ngezinkanu.
bakhuluma i-nonsense abafundisi benu. Namanyana. Ngizwa kuthiwa umfundisi othi uyizwa uJesu uma ekhuluma into ephambene neze ukhuluma umbhedo, ukhuluma i-nonsense, ukhuluma udwandwe, ukhuluma amazwi angenamsebenzi. Bayenga ngezinkanuko zenyama. Baba bebhizi benyenga ngesono. Niyasithanda vele isono. Namanyala labo abasaphepha. Bathukisa abantu ke ngoba abantu bayaphepha, baphephela ezwini kaNkulunkulu. Balithi iBhayibheli izwi kaNkulunkulu isiphephelo kulabo ababalekela kulona futhi lisivikelo. Manje ke uma wena uphepha uthukisa abantu ubafundisa amanyala sithi nje iBhayibheli sithi qaphelani izinja. Qaphelani izinja. Qaphelani abafundisi bamanga. Abakhuluma uwangala nodwandwe. Bebathembisa inkululeko. Bathembisa inkululeko. Kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokubhubha. Uthini uPetru lapha kumabili izincwadi ezenzo ongivalele ngale sengibhala ngale incwadi esahluko 6 nosahluko 2. Incwadi isahluko 6 lapho ku verse 8. Isithi ke kwase kwenzakalani? Izenzo sahluko 6 izenzo sahluko 6 sesiphumile bekusahluko 21 lo sekufuna uverse 6 ulo sahluko 6 kula ku verse 3 manje. Funa ke phakathi kwenu bazalwane. Funani phakathi kwenu bazalwane. Amadoda ayisikhombisa. So asike sibheke ukuthi ngeke khona uMsifazane wabizwa ngomvangeli nango kweBhayibheli. Amadoda ayisikhombisa. Kufunakala yini bright? Amadoda ayisikhombisa. Kufunakala amadoda abanjani? Ayisikhombisa. Amadoda amangaki bright? Ayisikhombisa. uJesu wakhetha abafundi abangaki yena? 12. Abapostoli bona bakhetha amadoda amangaki? Ayisikhombisa. Amadoda ayisikhombisa. Anodumo oluhle. Anadume kahle evangelini. Egcwele umoya. Agcwele yini? Umoya wena ungabamisa abantu besifazane abavangeli mina ngeke ngikwenze lokho. Ungabamisa abantu besifazane ukuthi ke abapostoli abavangeli abafundisi abelusi angeke ngikwenze lokho mina angihambisani nabo. Uma ufuna sihambisana wena uzokwenza njalo mina ngikwazi ukuvumelana nawe. Kuba yini esikho moya muntu mina ngikholwa into ebhalwe phansi. Uma ukuthi wena uzobona ukuthi right ukuthi ukwenze wena kwenze mina ngihambi nawe. Ngoba ngifuna uhamba ngeBhayibheli bese singasahambi ngezwi ayikho into esenza isiqobane. Yenzo into leyo ani agcwele umoya nokuhlakanipha. Mina ngifuna nje lonto leyo umuntu sengasifundela ifuna amadoda ayisikhombisa. So le nto ukuthi wena uzokhetha umuntu wesifazane ukuthi bashumayele mina nginendaba angingeni futhi angihambisani naye. Ukuthi umuntu kuthiwa umuntu akawini imphefumulo ngitshengisa lokho ukuthi kubhalwe kanjalo eBhayibhelini. Bebhalwe kanjalo ke sengizokwenza nami ngingabhaliwe kanjalo hamba ngalokho. Abantu abaningi badlala ngalo besikhohlisa. Ingakho ngithanda ukuhlubuka. Niyathanda ukuhlubuka niqala amabandla. Niyathanda ukuba baholi kepha izwi ngekho kumina. Asikompete asinunisani ngezwi. Izwi kaNkulunkulu ukuthi nina abantu nifuna ukusenzela umathanda. Nanokuthi aninaso isibindi sokumenza insweni. Uthini uPetru kwincwadi ezenzo kulaba sebephumile endleleni belandela abantu abatshela uwangala iBhayibheli ebuyisela endleleni. Ithi iBhayibheli ke phendukani yena wena lawabhabhathiswe Egameni likaJesu Kristu. Bowukhanga ukuthathelelwa Kwezono zenu. khona niyakwamukeliswa isipheko sikamoya wengcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Esabantwana benu. Esabo bonke abakubo. Bonke inkosi uNkulunkulu ethu yakubabiza. Wabayala wabanika amanye amazwi amaningi wathi zisindiseni kulesi sizukulwane. Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambene. Sindiseni kulesi sizukulwane esiphambene. Yes. Ithi iBhayibheli isindiseni. uNkulunkulu emuhle esekutshelile ukuthi phenduka wamuza uJesu ethi phenduka. Phenduka woze iBhayibheli. iBhayibheli lona kumele ulazi hayi mina. Kufanele wazi iBhayibheli mina kufanele ngikhombe ezweni mina. Yonke into esikhuluma ngayo kufanele ibe sezweni. Uma sikhuluma ngoJesu ngiyabona bese sikhulumela sincokola kepha ke kunqolokweni kwethu asihlale kakhulu uJesu. Kalokhu izwi likaJehova liyakubona isiyalezo phezulu kwesiyalezo. Isiyalezo phezulu kwesiyalezo. Isiyalezo phezulu kwesiyalezo. Umuqa phezulu komuqa. Umthetho phezulu komthetho. Umuqa phezulu komuqa. Umthetho phezulu komthetho. Izwi kaNkulunkulu kufanele nje lihlale kulona. Singakhulumela lokuyana kepha sihlale kuphela ezweni. Ngapha ingcosana. Nalapho ingcosana. Nalapha ingcosana. Ukuze bahambe bawe nyovana baphuke. Lezi ndawo. Izwi kaNkulunkulu isiyalezo phezulu kwesiyalezo. Umuqa phezulu komuqa. Umthetho phezulu komthetho. Xwalise umuntu kaNkulunkulu. Bazowaka abantu baphuka amaqolo babheke emumva. Baxushwe babantu. Bese babantu kuba yina bezo basahamba ngesiyalezo phezulu kwesiyalezo phezulu kwesiyalezo. Abasahamba emthethweni phezulu komthetho emqhele phezulu komuqa.
Lenza indaba. Uma uNkulunkulu evumile ukuba wena isindiswe, uyakwamukela yena. Uhlole imibhalo bese uqala ulandele izwi kaNkulunkulu ngale ndlela afuna ngayo. uJesu Kristu inkosi. Yilabo afuna ubhabhadisa baza kusithinta lemininingwane leyo oyibonayo uma uNkulunkulu evumile ulandele izwi. Uzosithinta. uNkulunkulu uzakuyenza indlela sifinyelele kuwena. Ungene emanzini ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethana kwezono zakho. Uma unemibuzo mayelana neBhayibheli uyakusithinta. Sikakhulukazi labo baphendukayo sicela kuthi. Phuma ebandleni lamanga, phuma ebandleni lamanga. La uzikhohlisa. Enza indaba. Sophinde sibonane uNkulunkulu evumile wamthubela ntambama. Phinde sifanele umkhuleko. Baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla. Siyakubonga ngomngcwele ukuba wena uyasifakazela izwi lakho. Usiyala uNkulunkulu onamandla, usiphephisa ngokuba izwi lakho Nkosi liyinkemba. Licijile Nkosi, liyalungisa, liyahlulela. Malifeze uNkulunkulu wethu usiphephisa kukho konke ngokuba wena Nkosi Jesu uyivezile indlela eyindlela neqiniso nokuphila. Egameni lakho uNkulunkulu wethu osemazulwini, igama likaJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi